Family, before ngiqale ngestory sethu, ngicela ukusho ukuthi ngiyabonga kakhulu ukuthi nisifollowishe njengebhazi ningakhathali, nisithande nje niphinde nisinikeze nothando, nisitshengise lona kwi-comment section. So family, ngizocela ukuthi nje niqhubeke njalo, nisisharele i-content yethu, ni-commente, ni-like, niphinde nisitshele futhi ukuthi nibuka ibhasi niyibukela kuphi. Ningakhohlwa family ukuthi nje ni-share so that i-YouTube channel yethu ikhule, because sibaningi kakhulu on Facebook but sesiyazama ukuzenzela igama nakhona la ku-YouTube. Okunye family, ngiyaxolisa kakhulu ukuthi kule insuku sekusuku lesithathu manje content yesithathu without opopayi, because into enzakalayo sifaka opopayi namhlanje ngakusasa kube i-voice recording, so kube i-voice book, so siyaxolisa i-audio book, siyaxolisa kakhulu sikuzoba usuku lesithathu. It's because siqhamuka nenyakanyaka ye-story, kune-story esinye esisenzayo manje, and we are trying to put more professionalism kusona, noma phela singeke sibe kuleya level because our time is limited and we don't have i-budget, akunamuntu osponsorishile, yibona lento leyo. So nje ngiyanitshela family ukuthi isitori sizobe silandela la, sizobe sineha, sizobe sibaba, sizobe sishisa isitori silandela la. Ngiyanitshela igama lalo story kubizwa ngokuthiwa, hayibo sengikhohle i-topic, going to war with my father, or thini topic ngisazobheka emanothini ami, but leso story it's about ugirl ozalelwe kwifamily yama-mafia, and then ekugcineni kosuku ugcina eselwa nobaba wakhe oyimafia. Kodwa nje just stay tuned, nizosibona le story, sizolandela nje sona vele esibhizi siphezu kwaso esenza sona. Iyaqala kanje lento, ngisendleleni ngiyahamba ngisuka eGoli ngiyadilika ngiya eThekwini. Ekudilikeni kwami eThekwini bekade ngihlala eGoli for some few years, and then sengiyadilika ke manje sengiyohlala eThekwini. Sho ukuthi inkampani remove izinto, sengipakishile ezinye izinto engidingayo, ezinye izinto ngithengisile. Inkampani iyahamba, sivumelene ukuthi because ikhampani ethembekile angeke siloku silandelana, because kusuka eGoli seThekwini kukude kabi, sizoficana phambili. Mina I am driving my car, yabona, sengiyohlala ngizinze eThekwini where I am originally from. Nomuzi eThekwini ngikwakhile la engizohlala khona. Yabona nje ngihamba ngibonga uNkulunkulu, ngiyabonga ngale minyakana kade ngiseGoli ngizophanta, sengiyabuya manje ngiyohlala ngiba seduze nomndeni wami, yabona, ngikwazi ukuthi ngisebenze, sengisebenzele ekhaya. Ngithe ngisahamba kanjalo emgaqweni, yabona, ngibona omunye umama bafethu uphethe ingane, lishisana ilanga, yalazi ilanga la December liyashisa, uphethe ingane kuyimbozile bafethu, uzama ukuyithela ngamanzi, isimo nje esimbi esidabukisayo. Naye lo mama uyabona ilanga limshisile umlomo umhlophe wu, angeke wazi ukuthi lo mama wagcina nini ukudla. Yazi ngicabanga ngithi okay, ngenze njani lo mama, ngimnikeze imali ngimshiye la, phela ukho safe ukulifta abantu. Kodwa futhi mangabe kungekho safe lo mama, mhlawumbe what if uliftwa indoda imenzakalise, ngenze njani, ngimnikeze imali yokudla, uzokuthenga phi ukudla la esigangeni ehamba nengane, othi ngimuphi ulift ngizomshiya egarage elilandelayo. Ngimgibeliseke lo mama nengane yakhe, ngimbuza ukuthi uya kuphi mama, athi hayi ngiya eThekwini mama, eMgababa. Hawu, usho eMgababa? Mina la engakhe khona umuzi wami. Ngithi mina kulo mama, okay kulungile-ke mama, ngena nami ngiyakhona eMgababa, vele singahambisana ayikho inkinga. Alichaze kudaba lakho silo mama, kodwa anginayo mama imali yokuhayikha, ungibona nje ngilambe eswini, nengane yami ayidlile, ubisi alisaphuma ngisho nokuphuma ebeleni, ngoba kudala mntanami siswami, hayi mntanami siswami, ngoba kudala siswami ngagcina ukudla, anginayo imali yokukhokha. Ngitshela ungishiye nje eMgababa, Nkosi yami, Nkosi yokubusisa, ngiyacela. Akhuluma zachiphiza inyembezi Nkosi yami lo mama, nengane ikhala, ubone le voice alengane le ilambile. Ake agibeleke, ngithi agibele emuva, athi ngizohlala emuva ngoba ngiphethe nengane, yabona. Hayi futhi uyamuzwa lo mama uthi ilanga kudala emshisa, unuka nelanga, akanuka ikhwapha, unuka ilanga. Yabazi umuntu onuka ilanga ukuthi kudala emile elangeni. Angimngenise ngempela, siqale kuhambo lethu, ngihambe ngiyamxoxisa, ubani umabani, uqhamukaphi sisi, ayi uyasho lo mama wengane uthi umabani, uqhamuka kuphi, angibuze nami umabani, ngisho nami athi hey cha, basebaningi abantu abafana nawe, unenhliziyo enhle.
the nearest garage ngitshele lo mama lo ngithi mina kuyena yazi ukuthini asehlikeni sihambe siyothenga ukudla la egarage ayi ehle ngempela umama nengane kukhona izinto zami ezimbalo izayise back seat ngithi hey lo mama ngimazi phela ngeke ngimthembe what if uyantshontsha ngithatha into zami ngifake ebhuthini ngilokho imoto siphume sihambe ngimthengele ukudla ngithi akadle ngimlinde because mina ngithanda ikudliwe emotweni yami ngimlinde ngithi akadle nami ngiphuza isiphuzo ngangalambile ngibambe nje isiphuzo ngimlinde umama adle nkosi yami adle bakithi ngithengele nengane purity nani ngimthengele ama-pampers ngithi akashintshe ingane because wethi nje ingane uyifaka iy'ndwangu because akanayo imali yokuthenga ama-pampers ngimthengela ama-pampers khona lapho ashintshe ingane ahamba ayogeza etoilet fast naye ayisule etoilet fast abuye esephophothekile umbozi lo muntu lo kade eyithela ngamanzi ebusweni. Okay ngijabuleka ayikho inkinga sesiyahamba lo mama endleleni ugrateful uyabonga ngiyabonga nkosi yami sisi ngiyabonga ngangigcine nini ukudla sekuphelile 3 days ngingigcinile ukudla. Shokuthi lapha egarage lo mama ngamthengela izinto ezincanyana yabo ngamthengela into ezincanyana ngenzela ukuthi mase sihlukana afika adle la ayakhona lo mgababa la ayakuona. Ake bafethu siqhubeke nohambo endleleni ngivula umculo wenkonzo ngibuye ngicule lo mama abusiseka athe ngaze ngabusiseka ngilokhu ngimbuka lapha esibukweni yambona indlela abusiseke ngayo ingithi uNkulunkulu ngaze ngalenza ushintsho empilweni yomuntu namhlanje. Ake sihambe ngempela size sifike ke manje emgababa athi angimehlise yabona le garage niyabona le garage lele kuthiwa iseMontrose emgababa athi angimehlise lapho kulowo Montrose ayi ngimehlise futhi ngithi ngisangena ngimehlise ngehlike nje nami ngithi ukuyilula ngithi ngizongena egarage angimbone bandla enyuka ngale ikhothanyana lezi indlela lenqamulela engathi inqamulela ngasemobeni kodwa ihamba ngaphambili kwamoba mangabe wehlika lapha egarage uyokwehlikela kule mizi lengale ngasebhishi ngasolwandle. Angiqeda ukuyilula ke bafethu ngingena egarage ngithatha ngiyibambe ngesiphuzo yabo isincane ngiyibambe ngesiphuzo ngibuye vele sengifikile nami sengizofika endlini yami kodwa ngithi nje ngibambe ngesiphuzo esibandayo ngibambe ngesiphuzo ngichame ngibuyele emotweni ngithe mangabe ngizwe imvula imoto ngizwa ingane ekhalayo Just Maria Mal lo mama lo ingane uyishiye la emotweni ngigijime sengithi ngiyaqalaza ngithi umama ade ngihamba naye ushone kuphi akekho umuntu ongitshela ngomama akekho umuntu obona umama obehamba la egoqile into engathi ugoqa imbeleko shukuthi laphembelekweni ngicamthu ufake labo plastic engibathengele yibona wenze ngathi ingane yakhe uyigoqile or uyenze njani nganganaka nami yabona nganganaka vele ingane yakhe ngingapheyanga iattention kuyona lo mama useshiye ingane yakhe la emotweni into engizoyithini ke le ngithatha ingane ke mina ngiyise epolice station ngicikekile ke manje ngikwatile ngithatha ingane ngiyise epolice station amaphoyisa afika ngitshela ukuthi no angeke sikwazi ukuthi sithathe ingane indaba yama social worker le kuzomela ukuthi udaba sidlulisele kuma social worker ibona abazofike bayithatha ingane ba check yonke into bayithatha ingane sizolivula icala kodwa udaba lama social worker ngithi kanjani manje ngoba lo muntu ushiye ingane emotweni yami ngiyenze njani mina lo ngane amaphoyisa ngibuza ukuthi wena wazi ukuthi kuyingozi ukulifta abantu ubaliftela nabantu ngisho ukuthi ubedabukisa bathi awazi ukuthi igebengu izona ezidabukisa kakhulu ukuthi ukwazi ukuthi uyidabukele uyilift uyenzele kanjani into enjengaleyo ukuthi ulift umuntu amaphoyisa nje udaba lami angangeni naku sengistakile nengane iyakhala lento kanjani hayibo into engizoyithini futhi kwakuyi weekend athi amaphoyisa ama social worker avula Monday imasa azoxhumana nawo manje ayikho into esizoyenza iwona soxhumana nawo kube iwona decide ukuthi ingane ayithatha ahamba yoyiplace ehome. Kucaceke manje ukuthi iBP iyanyuka manje anginayo high blood kodwa kwacaca ukuthi high blood iba khona iyanyuka ngiyashiselwa manje ngiyafuthuzela ngizoyithini lengane embi nakangaka uyabona ingane eqhaqwe ilanga ngiyaxolisa bakithi ayikho ingane embi kodwa leyana ayibandla yayintshwamantshwamile yabona yayinesimo sokushiswa ilanga nesimo sokuthi ayondlekile kahle yayintshwamantshwamile impela ingane ngizoyithini mina lengane ngizoyenza njani mina lengane
Ngifonele osisi bami, my sisters in Christ. Ngithi hayi bathandekayo, nantu udaba lungehlela, angazi ngilibike kuphi. Angazi ngilibike kuphi, nantu udaba lungehlela. Ngilifta umama ophethe ingane, ngisuke eGoli ngize eThekwini. Umama mangabe sehlika, wehlika eMgababa, ingane yakhe wayishiya la emotweni. Angazi negama lakho, ushilo nje sengilikhohliwe kwagama. Ingane uyishiyele emotweni. Mengithi ngiyise emaphoyiseni, amaphoyisa ngitshela ukuthi udaba lama-social worker. Ama-social worker azovula Monday kuyima ama-social worker eyithatha ingane azol-attend udaba lami. Usister in Christ lo aphendule bafethu athi, dade awulazi icebo likaNkulunkulu ukuthi uyenzelani lento leyo ukuthi akunikeze leyo ngane. Ibuke leyo ngane, ingane eyisibusiso ekuvela kuJehova. Ingane iletha injabulo. Look at the child and smile. Isize leyo ngane kuleso sikhashana isasezandleni zakho. Hamba uyithengela ukudla, uhambe uyithengela impahla, uyigeze, uyifudumalise, uyiphathe kahle lengane okweyintsukwana up until kushayo Monday. Vula inhliziyo yakho, ingane ayinacala. Umama onecala ulahla ingane ayenzanga lutho. Look at the child and find a reason to smile. Smile, uzobona leyo ngane izoyekukhala and smile back. Ake bafethu, kwehlika umoya ngithi mhlawumbe uNkulunkulu icebo lakho ukuthi mhlawumbe lengane ibizoshona, kumele ngiyisize kwalo 2 days inyana sesazolinda kuvulwe epolice station. Angakafiki njalo endlini, angakafiki ekhaya. Ngicela ukunitshela, hake ngiyithatheke lengane ngihambe ngiyoyithengela izinto, ama-pampers, ngithenga ukudla. Anginangane mina, ngazi lutho ngama-formula. Sengiyabuza-ke ey'tolo ama-formula, ngithenga iy'mpahla bakithi, iy'mpahla zey'ngane, iy'kibhanyana bakithi, ey'pinkinyana. Awu bakithi kusantombazanyana kuqothuke kunjalo bakithi. Ngithenge, ngiyaxolisa ukuthi kuqothukile. Hawu ngiyaxolisa bomaye bey'ngane, kodwa ngikhuluma isimo ingane engayifica ikusona. Angideleli muntu, ngisho isimo ingane engayifica ikusona. Ngithenge bakithi okusaphinkinyana bakithi, ngithenge nembalinyana neribhini okulifaka la kwayi, inwele zima yophu bakithi. Angazi ukuthi mina inwele zengane beyidliwa yini. Ngiyithathe-ke bafethu ingane, ngiyithathe ngihambe endlini sebeyathuka, sengifika nengane sengiyababalisela kudaba lami ukuthi udaba likanje. Ayi bakithi ingane meyifika endlini iqala ijabule, ingane ihleke, uyibona ukuthi ingane yayingane, yavuka ingane emaqandeni. Ayi sihlale-ke nalo 3 days nalengane. 2 days, Friday, Saturday, Sunday, shoot 3 days-ke, 2.5. Sihlale nayo, kushaya Monday-ke udaba lami ngihambe ngiyolireporta-ke. Ayi kuthiwa hayi sazothola i-social worker elizo-allocatewa kudaba lakho, ama-social worker asabhizi njengamanje. Ziningi kabi inkinga. Ngisho i-festive season awuye emsebenzini, gada leyo ngane wena. Bafethu, ngangenzani ngilifta lo mama, ngigadeke ingane bafethu. Ngigade, ekwigadeni kwami ingane, kufike-ke manje gcine-ke i-social worker sengilitholile-ke. Sengiyalwa-ke nami, sengiyalwa indaba sengikhipha ko-social media, ngifuna uku-attendeka. Indaba seyikhipha ko-social media ukuthi abangisizi, ngifuna uku-attendeka kanjani. Nami ingane umama ngangimdabukela, I know I was wrong for kumlifta, kodwa manje ngistakile nalengane. Lo mama wavela nonyamalala esithubeni nje, akatholakali ndawo. Akekho umuntu ofuna ukungisiza, amaphoyisa akangisiza, ama-social worker angisizi. Ngenze njani bo? Ayike ku-social media abantu bakhomenta ngempela-ke, ayike agcine ethintekile ama-social worker eza azongi-attenda. Futhi bangabe fika ama-social worker nawe ezongi-attenda, bathi sisi ngoba indaba yakho usuyiqale ku-social media, akurekhodwe yonke into-ke manje. Yonke into ayibe sobala, yonke into ayirekhodwe. Ngempela-ke ngiqale-ke ngirekhode ngithi bakwethu ngiyabonga uhulumeni ukuthi usethumelile ama-social worker akhe. Asefikile-ke ama-social worker aze azo-check-a lengane le, azothatha lengane. Athi ama-social worker azongi-correcta, athi sizo-attend udaba, azizile ukuzothatha ingane. Kanjani manje ngoba phela ingane le akusiyona eyami? Athi ama-social worker, no, sizoqala sithinta abantu be-DNA, kuzobele kwenza i-DNA kutholakala ukuthi ingane akusiyona yakho ngempela. Because into ekhona, omama bafike bafuna ukulahla ingane zabo kanjalo, bayiphike bathi ingane akusizona ezabo. Ama-home agcwele, awubheke usebenza kahle kanjani. Mabe ukuthi ingane yakho le kuzomela ukuthi inakekele, ama-home agcwele. Umuntu nje okwazi ukugada ingane yakhe akayigade bakwethu, agcwele ama-home, akunako lesisobeka khona ingane.
Ngithi mina okay, lo DNA leyo ayenziwe kangoku, ayenziwe kwanamhlanje, ayenziwe kwayimanje lo DNA. Ake ama-social worker angitshela ukuthi akuhambe phela kanjalo, sisazokubhukhela mase siyakuthinta. Ngithi mina ngingafonela ngisho neyami e-private, singahamba siyo-DNA today, akusiyona ingane yami. Bathi silandela umthetho sisi, senza umsebenzi wethu, so sizocela ukuthi nje usisize nathi silandele umthetho wethu, silandele i-protocol yasemsebenzini. Ayi bafethu, ngicela ukunitshela kupheleke isonto, ngiphethe le ngane manje. Ama-social worker abuyele kumina after a week, angitshela ukuthi okay, sesiyibhukhile i-DNA, ube nenhlanhla because isikhathi esinje njengoba sekwi-festive season usually siyavala ama-DNA abe next year. Ube nenhlanhla, woza ngosuku olukuthi kuzokwenziwa i-DNA. Ayi ngempela i-DNA bafethu yenziwe, ngilinde the whole week for ama-results. Ayike ngicela ukunitshela ukuthi imhlola ukukhohlakala okukhona kwahulumeni, ama-results avelane abuye athi positive. Ama-social worker akasedumisa udaba, ngisho namaphepha phela udaba lambe aphikwe amaphepha. Sikasho ukuthi lo sisi ngoba usebenza kahle, why ephika ingane kanjani, why enza kanjena because ingane yakhe, why afuna ukulahla ingane, usebenza kahle, usebenza kahulumeni. Okay, ngangasebenzeli kahulumeni, ngangisebenzela enye inkampani, ngangisebenzela uTransnet bafethu. Usebenza kaTransnet bafethu, why efuna ukuthi alahle ingane, unama-benefits, unayo yonke into, une-position enkulu, useshiftile eGoli, wafuna ukuzoshiftela eThekwini, why angatshela umndeni wakho ingane umphathise yona? Ake bafethu, nami ngithi ngizoyidlala le game yabo, le dlalwa ama-social worker kahulumeni, afuna ukungibhixa ngengane. Ngicela ukunitshela ukuthi ngibize wona amaphepha, ngithi ngizokwenza i-DNA kwi-private institution, ngizoyenza kabili ey'ndaweni ey'hlukene, kutholakala iqiniso langempela. Ayike amaphepha afike-ke, nale nkampani uyakwazi, nama-companies uyakwazi ukukhokha imali ethe xaxa ukuthi ama-results wakho washeshe uwathole. Ayi kwenziwa ama-DNA, amaphepha akhona lana ayashuthi intatheli igcwele, ama-results aphume, ama-results athi negative, ingane akusiyona yami. Nakulenye indawo yama-DNA nakhona kufike ukuthi negative, ingane akusiyona yami. Ayibo, kanti uhulumeni uyayenza yini lento lokuthi afuna ukukusulela ngengane engasiyona yakho kanjani. Nami sengiyavutha ngithi bhe. Ayi basho ukuthi mhlawumbe kwenzakala iphutha mangabe kwenziwa ama-DNA, bathi hayi sophinde siyenze i-DNA sithola ama-results, asazi noma ugwazile lo phuma khona. Ayi bawenze ngempela ama-DNA yabo futhi ama-results athi negative, ngempela ingane akusiyona yami. Ayi baxolise ukuthi benze iphutha. Ama-social worker athi ingane azoyithatha ayiplace ehome, azoyithatha ingane. Ngikhululeke-ke bafethu, ngijabule ukuthi hayi ingane sizothathwa ukuze nami ngikwazi ukuqhubeka nempilo yami because bengaplanelanga ukuba nengane. Hayi ayilande ngempela kama-social worker ingane, ithathwe-ke manje ingane sihambile kwampahlana zayo lengangithengisile, ngihambise konke kwafomula kama-papers, ngithi hambani nako konke niyobona phambili. Iyabona ngalelo langa ngangitshela ukuthi ngizoke ngilale ubuthongo. Phela leya ngane bingeva ikhale ebusuku, bivelana ivuke ebusuku, ikhale iba ngumsindo, ngiphazamiseke nani. Ake bafethu ngithi nje ngizolala ubuthongo. Angilale futhi, ngilale first day. Inkinga leqala khona ebusuku phakathi kwamabili, ngiyayizwa ingane ikhala. Hayibo, ngitshela ukuthi ingane ngoba ihambile, mhlawumbe ukuthi ingqondo yami is so used to ukuthi ingane iyakhala, ngizwe ingane ikhala ebusuku, ngithi ngiya-check-a akunangane la, sho ukuthi mhlawumbe isengqondweni yami yonke lento le ngiyaphupha. Kodwa ingane ngisayizwa ikhala bafethu, ngivusa abantu endlini sigungquze, ngithi mina ngizwe ingane ikhala. Abantu endlini bathi hayibo, ikhalaphi? Nathi siyayizwa, siyawuzwa umsindo wengane, kwenzakalani? Hayi mhlawumbe sithi mhlawumbe ingane ikhala kamakhelwane or kwenzakalani, siphindele futhi sihambe siyolala ubuthongo bufike. Mengivuka ekseni bafethu, ngicela ukunitshela ukuthi ngathi mangabe ngivuka ngayibuza imibuzo, kahle kwenzakalani yini lede sizwe ebusuku. Ake ngicela ukunitshela ukuthi ngicabanga ukuthi hayi mhlawumbe umakhelwane, because besibona omunye umakhelwane e-pregnant, ukuthi omakhelwane angibazi, mhlawumbe usetholile umntwana, mhlawumbe bekuyiyona ingane ekhalayo. Kodwa izikhali izwakala ngathi izwakala lendlini pho.
Ngithi angingayizibi lento le. Ngifonela sister bami in Christ. Ake sithandazeni bazalwane. Naku kunezinto engayi-understand engayiqondi ngizumntwana ekhala la endlini. Kodwa ke sekudlulile bekuyileso sikhathi. Ayike kanti bafethu ifilimu mayiqala ifilimu izodlala. Ifilimu izodlala, ifilimu yangempela. Kuqale manje kube engathi khona into ekhasayo phansi. Yabo sizwe umsindo engathi into ekhasayo, engathi ingane ekhasayo phansi. But akunalutho. Sizwe engathi ingane ekhasayo. Yabona izinto ziyashayiseka, uzwe umsindo, uzwe nento esendleleni encane ukuthi ingane emikhasa engayigudluza, iyagudluleka lonto leyo. Ayibo, indaba ezothiwani-ke le. Uyayibona le ngane egaqayo, ngathi ingane egaqayo iyahlupha, izigibele nasemakhabetheni. Uyayibona nje ingane ehluphayo, uyayibona ingane egaqayo, igaqa bafethu endlini kukhala umsindo wokugaqa-ke manje. Ize izumeke, yabona igaqa ibuye ithule engathi isizumekile. Uyibone isiphapheme le ngane, uzwe uthi isiphaphemeke manje, uzwe umsindo wokugaqa. Uzwe umsindo wokugaqa kugaqa indlu yonke. Sesimi ngaphandle-ke manje, siyasaba, sithukile-ke manje. Sithukile, kwenzakalani? Ngifonele sister in Christ bami, batho sister in Christ, angisho wena umzwalwane, ngena lapha endlini ukhuze amadimoni. Shukuthi amadimoni la usathana bekubekele wona ku-freeway. Ngena endlini ukhuze amadimoni, utshena uboya obumnyama ukuthi awuphume uphele endlini, awuphume uphele. Ngena ukhuze, usathane uyakhuzwa. Usathane uyathukwa. Usathane uyavalwa umlomo, usathane uyaxotshwa. Usathane akasatshwa. Ake uphume-ke manje ovalweni, akusasisona-ke isikhathi sovalo, isikhathi sokuthi ufeyisane nesituation okuyona, uyilwise, uqine, uthi ngqo, ulwe naye. Akekho umuntu ozokulisa lo situation, uwena kuphela ozolwa nalo situation. Cabanga bafethu, ngoba phela mina ngasindiselwa eGoli, ngumzalwane waseGoli, angakakutholi ibandla engizokhonza kulona la eThekwini. Abekho nje abazalwane mhlawumbe engizobasondeza la eThekwini ngithi ozani nizokhuleka. Angazi ukuthi bazobe bekhuleka ngeqiniso noma bazobe bekhuleka ngani. Abantu engihlala nabo la endlini abakholwa, bayiphuzela amatshwala, abazilutho nje ngokukholwa, abazilutho bona mebestressekile nje badla ubhiya. Hayibo, into engizoyithina abazalwane basekudeni, batshe sikhulekani nani ikhona, nami into ngizofeyisana nayo la. Ngiyabona ukuthi le mpilo eyami, usathane uyibhekise kumina, kumele ngilwe nayo. uNkulunkulu ungithembile, ungithembe kakhulu uNkulunkulu ukuthi angangilethela izimo enjengalezi. Ngeke ngimphoxe uNkulunkulu, ngizobe ngisizoyena, sizoyinqoba together lezi zimo lezi. Ngegama likaJesu soyinqoba lezi zimo lezi. Ngingeneke ngempela bafethu endlini, ngithandaze moya obumnyama, moya kaSathane, ngithi phuma la ngegama likaJesu. Usathane awunaso isabelo kule yami indlu, awunawo amandla. Le ndlu le ngayibuilda with blood and sweat ngemsebenzi yami ekade ngiyisebenza. Awunamandla, awunalungelo kweyami impilo, awunalungelo kwami umuzi. Ngithi moya obumnyama phuma njengamanje ngegama likaJesu, ngegama likaJesu. Ngishaya ofire bafethu, ngishaya ama-spin kick emoyeni, ngikhahlela usathane. Usathane uyakhahlela bafethu, ngimkhahlela usathane. Ngithi ngegama likaJesu, ngifafaza igazi likaJesu kona wonke amakhona, ngingene wonke amakhona ngaphansi kwembhede bafethu. Ngithi ngifafaza igama ngaphansi kosofa, ngivula amakhabethe. Ngithi ngifafaza igama bafethu, ngithandaze. Ayi, kuthi ukuthula bafethu. Ngithi ngiyabonga Nkosi, ngiyabonga Nkosi ngokuthi unginqobele lesimo lesengidlula kusona. Ubani obenganginqobela? Ngoba akekho ongamelana nathi as long as uJehova engakuthina. Akekho ongamelana nathi. Amadimoni cha, ngize ngipike bafethu, ngikhiphe isincane ngicule ngithi uNkulunkulu engakithi ubani ongamelana nathi. Ngipike ngiphume ngaphansi kwegceke bafethu, ngidilaya umuzi wami. Umuzi uyadilaywa, umuzi uyabiyelwa ngemkhuleko. Ngiphume ngaphandle ngidilaya umuzi, ngibiye ngimkhuleko, ngibiyele ngemkhuleko, ngikhuleke bafethu, ngikhuleke. Ngithi ngifafaza igazi likaJesu. Abantu bafafaza iwasho, mina ngifafazela kaJesu igama. Ngilifafaze bafethu, ngilifafaze. Hayibo, ngicule ngiqoqoloze phezulu. Omakhelane bayibuza ukuthi hayibo, ngabe sekwenzakalani ngalona? Ake bafethu, ngibuyele endlini-ke manje, nomndeni wonke ubuyele endlini-ke manje, sesithandazile. Usuthemba kwaJesu wami lo mndeni, kwabantu abangabhiliveli kuJesu, sebethemba kwaJesu wakho, bethi hey, sibonga kwaJesu wakho leyo sekuthulile impela. Ayi, kanti asibuzange elangeni.
kudlula u-2 hours zibuye izigi zengane manje ayisagaqi. Ngase kuyingane egijimayo-ke manje, ngathi ingane ene-chaos egijimayo ejabulile igcaluza indlu yonke bafethu. Kuyizinto manje le ndlini ginqika izinto, uyayizwa iklamba ngekhabethe, kuchithe koma-rice manje, chithe koma-rice emakhabetheni. Hayi nansi imihlola-ke. Bathi awumbize futhi uJesu, bathi awumbize uJesu, sebecasha ngami. Wonke umuntu le ndlini usecasha ngami, bathi awumbize futhi uJesu. Ngimbize-ke bafethu umdala wey'nsuku again, ngimbize ingane kube ngathi ayisalawuleki. Kube ngathi ingane ayisalawuleki, sesibona izinto ziyachitheka, sibona ama-rice eqhasha phansi. Sibona nje kune-chaos endlini. Kune-chaos. Ayi abantu basendlini bathi hayi sisi-ke le akusasiyinto othi kubuza uJesu. Sekumele kubizwe iy'nyanga manje, kubizwe abantu abazosisiza la endlini sithole usizo. Izinto zabantu lezi zidinga abantu bazoxosha lezi zinto. Ngithi mina ngiyakholwa bafethu, ngiyakholwa uJesu engimkhonzayo, uNkulunkulu engimkhonzayo angeke angiyekelele kule simo. Ngithandaze bafethu, hhayi isimo-ke bafethu ngicela ukuntshela siye ngokuqina-ke manje. Kuphenduka amatafula-ke manje, isimo sime ngokuqina, siye ngokuqina. Baphume-ke manje abantu bathi ngesimele lento le, abantu ekhaya baphume bathi ngesimele lento le, thina sobuya nabantu abazokwenza izinto, abantu bezulu abazosinikeza usizo lekhaya. Siyalidinga usizo. Ngithi kowami umuzi angeke ulanda amadimoni le uzowafaka la endlini. Angeke ulanda amadimoni uzowafaka le endlini. Ayicace ukuthi kushubileke la endlini. Bathi labantu balekhaya bona bayavakasha baye ezihlobeni. Baya ezihlobeni la baya khona. Ngicela ukukutshela mangabe behamba baye ezihlobeni, izihlobo ibaxoshe because sezizwa ziyasindelwa, bayasinda nje beqhamuka, zibaxoshe izihlobo ziphindelane niqhamuka khona. Yo, you guys are so heavy. Angeke sikwazi ukuni-accommodate, asenidingi la endlini yethu. Bafethu ngithinta abafundisi abadumile endaweni ukuthiwa bayakhuleka. Hayi bo, ngicela ukunitshela ukuthi abafundisi bayalisaba idimoni, bayamsaba usathane abafundisi abanye. Bake nje bangalilokotha, abazange balibhada. Abazanga, abalokothanga, abazange balibhada. Kwacaca ukuthi okay, lempi le ibheke mina, idinga mina lempi. Ngicela ukunitshela ukuthi bese siyigojana singalali, bengathi le ngane iyakhula ihora nehora because ibisiqalileke manje isiye emabhodweni ithatha ukudla ipheke. Awuboni umuntu wena, ubona ibhodi eliqukuleka lihambe emoyeni liyohlala esitofini, ubona isitofu si-on. Ngisho noma uyirekhode lento iyarekhodeka, uyayibona usikwenzakalani. Sengiyirekhoda bafethu, sengingena kuma-live, angisazi phela ngizothini. Ubone ibhodi eliqukuleka, ubone ukudla kungena ebhodweni. Hhayi iy'nyanga-ke seziyakhuluma, sike salibona lolu daba. Iy'nyanga ey'dumile bafethu, sike salibona lolu daba. Singanisiza. Ake umndeni wami uthi nje siyalithatha usizo lale inyanga. Ayizwe ifika inyanga bafethu zenza into zazo. Sekuyabethelwa manje emzini kaMzalwane. Kuyabethelwa manje emzini kaMzalwane. Kufakwe ikhonkwane emzini kaMzalwane. Kudwetshwa iziphambane zegazi emzini kaMzalwane. Ngithuli ngithi tu because umndeni usuyangivuthela. Uthi shut up, ayikho into ozosenzela yona wena. Awusizi ngalutho. Lento isigulisa sonke, isi-affecte thina sonke. Wena wawuxosha iy'ngane, uyixosha ko-freeway, wawenzani? Kanti awuxosha iy'ngane, uxosha iy'lwane. Cela ukunitshela ukuthi bafethu sengishathabhile, kuthiwa shut up mina sengiyoywana nje, into engathi inethiwe lapha endlini, ngiyoywana manje. Ngiyoywana sengithandaza ngamakhona phela manje, kuthiwa asuka awusiyeke ngalo Jesu wakho, awusiyeke ngalo mthandazo wakho. Sengithandaza emakhoneni ngithi inkosi ziveze phela baba. Isona isikhathi sokuthi uyiveze lezi mdala wey'nsuku. Ziveze baba. Zifike bafethu iy'nyanga zichele iy'nyanga, zigubhe zigqibe ezigqibayo, zibhule zenze zonke izinto. Kushunqa izinto manje emoyeni, kushunqa iy'mpepho, kushunqa ini. Kowami umuzi wekholo. Ngicela ukunitshela ukuthi bekuthula for 2 hours. Ithi inyanga ingahamba. Qale phansi. Ayike lekhaya sesifunda ama-live sonke. Sekudaba olulandelwayo on social media udaba lethu. Sisho ukuthi udaba lisaqhubeka. Kube khona inyanga ethi mina ngingcono kunomunye. Ayinenye inyanga ifike bakwethu izoyiveza amandla ayo. Iveza amandla, ihluleke. Ihluleke nje bekuthi ihamba izinto zinzenzakalela. Le ngane isikhulile-ke manje bese sibona amawashingi kwasha amawashingi. Sibona iy'mpahla zethu seyilenga elayinini. Zihenga zona elayinini. Ekseni uyayibona ivula iminyango singakayivuli iminyango. Kuyashanelwa le ndlini singakashanelwa. Hayibo sesinemkhovu thina esisebenzelayo lekhaya.
sesinemkhovu yini? Ngicela ukunitshela ukuthi sesidla manje, sesidla ema-restaurant, sesidla ama-plate because ukudla lekhaya angeke ukubeke ndawo because ingane iyapheka, ichopha ngisho ney'nyama efrijini, yenza yonke into ingane. Ngicela ukunitshela. Eke bafethu akwaziwa ukuthi into ezothiwani le. Asikwazi-ke nokuthi umuzi siwuthengise because wonke umuntu useyalazi udaba lethu. Asisakwazi ukuthi umuzi siwuthengise. Cela ukunitshela ukuthi sahamba sayoqasha komunye umkhukhu. Saqasha komunye umkhukhu nje sifuna ukubona ukuthi kuzokwenzakalani. Anazi imhlola. Ingane yayisilandelile kulowo mkhukhu iza nathi ingane emkhukhwini. Kwacaca ukuthi inkinga zethu sihamba nazo. Kumele sibuyele emzini wethu. Ayikho into esizoyenza. Let's go back to our own house. Ingane isigidagide khona, isihluphe khona. Ayibo bafethu ngathi hayibo mina ngeke uNkulunkulu ngumzalwane ngiyakholwa ngathatha ivangeli angilithathela ngamahala ngingene kwi-fasting bafethu ngithandaze bafethu ngithandaze ngibhekane nayo ingane yabo mithi ibamba amabhodo mengibona ibhodo linyuka ngilibamba ibhodo ngithandaze ngilibamba ibhodo lithi liyaphunyuka ngilithandaze ngilibambe kucaca ukuthi manje sengilwa nale ngane ngimanje ngibamba ibhodo ngithandaze lithi liyatika engathi iyangiphuca lengane sesibangisana ngebhodo ke manje ngithandaze ngithi ngegama lika Jesu linamandla ukudlula zonke izinto linamandla ngaphansi kolwandle linamandla ngaphezulu kolwandle linamandla emkhathini linamandla ngaphezulu yonke into. I instruct you demon ukuthi phuma njengamanje ngithi phuma ngiphelele. Uyizwe ukuthi amandla ayaphela, amandla okubamba okungilwisa ngilwe ngegama lika Jesu ngilwe kuze kuphele. Kuze ikhathale yona ubonisa ikhathele isiyekile. Ithi nje iyaqala mhlawumbe iyaphapha after some while iyobamba something kwayona lento ngibambe ngikhuleke ngize ngene kwi-live ngithi abantu abakhuleke nami ngikhuleke ngilwe ngize ngiyihlule lento. Ngibona ukuthi hayi manje ukuthi mina lento nginamandla ukuthi ngiyihlule. Nginamandla bafethu ngicela ukukutshela ngangikhuleka ngikhuleke sengiyigojana ekugcineni idimoni laze lanqotshwa ngalizwa selikhahlela isicabha liphuma ngalizwa likhahlela negate igate igahla liphuma. Ngathandaza bafethu ngabonga uNkulunkulu ukuthi impi inqotshiwe because kule insuku asilwi nenyama negazi kule insuku silwa nemimoya sikwi spiritual battle. Kule insuku silwa nemimoya silwa nento esingayiboni. Usathane usidwebela imigqa ebomvu ukuthi sayeqa la kuphelile ngathi but engimthandayo uNkulunkulu engimkhonzayo unamandla to reverse anything. Unamandla okunqoba yonke into as long as you put your mind into it ukuthi lesimo lesi ngiyasinqoba. Mangabe ubeka ingqondo yakho kukona ukuthi lokhu ngiyasinqoba ungabi nako ungabaza ngisho nokuncane ngisho nokungabaza ongangembobo yenaliti ungabi nako uyithembe inkosi oyikhonzayo uyithembe ukholwe ngayo yonke into ingqondo yakho inhliziyo yakho unembeza wakho ungabi ngisho nokuncane ungabaza yonke into ipossible akukho okuhlula yena. Ngizosibeka lapho-ke okwanamhlanje isitori sethu. Ningakhohlwa ke family ngedili yethu. Ngicela mangabe kuwukuthi you are in kwidili yethu ukuthi nje ucommente, ulike, usubscribe, wenze yonke lento leyo. Ungitshela ukuthi hayi ke mina I am in, ngiini ngukuphi. I'm watching from where, but in kwidili yethu ukuthi you'll comment every day and you like, share and subscribe ukuze ipage lethu likhule bakwethu. Duduli YouTube nje sithi Operation Duduli YouTube. Ngizobona abantu abafikile ekugcineni because abantu abafikile ekugcineni kwale story bazothi I am in. Siyabonga ke family siyolala ibonene istory nelandelayo. Ningakhohlwa ukuthi sizane ngadla ye story esilandelayo. Tshela abangani bakho okuyibona enibuka nayo iBuzz SA ukuthi hayi ke ikhona ingadla elandelayo. Buzz SA to all social media platforms. Siyanthanda kakhulu.